Sandawana ngicela ukubuza something. Kanti yini indaba nisihlukumeza kangaka la eMzansi? Baba Mabasa, ukuthi nje sijwayele into ethu esijwayele ukuhlukumeza abantu. Ngoba nizange nasihlonipha kwasekuqaleni. Manje nisihlukumezelani nibe nazi ukuthi abalandeli benu saloku niyasihlukumeza kodwa ku57 andlula. Luzofika usuku ukuthi sidlule ku57 okwenza senihlukumeze yiyo lenkulumo yena ukuthi nithi siyi57 sifuna ukushaya yona inqwaba yabantu. Oh usho kanjalo. Yebo. Usho kanjalo. Wena mawucabanga lesizini likuzoyithola. Into eseplatini nje sideke. Iseplatini? Yebo idekile. Unumber 1 ubani? Number 1 kwamanje usangiphathela iumbrella. Iumbrella? Yeah. Iumbrella? Yebo iumbrella. Awazi inkosi mayizofika kwenziwani. Mina ngazi ukuthi nisiboneni singamabhakaneni. Wabona lo mlando lo ukuthi sinilandele 5 years siloko silemva kwethu sesize siphiwa negama bathi ithi 5 years FC uyaphela kule season. Uyazi ukuthi uyophela nini Mabasa? Yeah. Nisazosala emuva until nize nivume ukuthi si team enkulu la eAfrica with the best team in Africa. Ni team enkulu? Yebo. Kubo bani? Kini nenithi ngama Giants. Phela kudinga uzubuza ukuthi team enkulu ubani? Ubani? Kusasa kudlala ubani nobani? Hayi team enkulu ngenkulu ngobudala ngokuzalwa. Ngokuzalwa? Yebo. Hayi. Libakhulu lapho leli. Yabona le. Hayi ngokwebhola. Ngokwebhola. Hayi ngokwebhola ngeke nilunge. Ngokwebhola. Uyazi. Hayi. Uma ngingakubuyisela emuva. Khumbula sidlala eFNB. Igoli lesibili walibona langena kanjani? Kukorebani. Kukor lo mesaba kakhulu Leon. Uma ungathi ne player lenkomo le. Ngicela ukubuza something Sandawana. Laba abantu labo sayilinyana benu abo Leon benu. Yini indaba bangadlalela amaliga angakuphi? Ukuthi inkomo bazosigcilaza la. Mabafika la uthi u strong. Waya ngakoranga ku Stellenbosch. Hayi Stellenbosch. Yebo. Mangakubekela ku Stellenbosch baba Mabasa yazi ukuthi kwenzekani. Yeah. Waqala kuphi Leon? Bona idlaze efast. Ukwenzani? Asangaqale ku starting lineup. Angazange aqala. Yeah. Ukuthi basabile Stellenbosch. Cha, esingasesabi. Bese sibona ukuthi ngabafana abantu. Sifuna ukuthi uyazi ukubona ukuthi inkukhu mawufuna ukuyibamba kalulu wenzani. Yeah. Uphosa inhlamvu yombila lapha ukuyiphonsa omunye. Mawuphonsa omunye iyasondela phansi kwakho, mayisondela phansi kwakho. Ma wani ngayiklinyanga iStellenbosch ngoba belokhu isonda naza na Europe goal. Hayi, le nkukhu esasiyifuna inina ukuthi ibe nethemba lokuthi nizasithola. Yebo. Yabona kule season le gede ngama sunflowers ncane. Kule season le. Uyabona kusasa ne angisho nithi nina nixosha abalandeli bechi nithi anibafuna nifuna iGNU le anibafuni banincedise. Kodwa nina kusasa nithi nifuna kubo support ukuthi engenana abatrone parade noma bayidle. Bathi naba banifuni kusasa. Sifuna ukuyishayela bomkhaya kahle singabangi namuntu ngoba bomkhaya ngeke baze baphunyuke kusasa. Kodwa ke ithi ngikutshele ngento eyenzeka kusasa. Yeah. Noma bengasifuna beGNU. Yeah. Kodwa kusasa simi nabo ngenkani. Simi nabo ngenkani. Mani nibaqoshelani nina le? Besibaqosha bese yazi irasi yabo isininga. Songathi besingasazi ukuthi umlandeli weSundowns uphi phakathi kwabo nathi. Kodwa manje seniyabadinga. Njengoba nawe uzobadinga ngalelo langa sidlala nabo. Mina ngine right ukuthi ngiba support nge6 womkhaya bami. Yabona nakusasa ngifuna ukubasha amagoli amaningi. Mangathi 2 first half. Bese ngibuya ngabo 70 something minutes ngithi 3. Ngabo 90 plus ngithi 4 ngivale 4-0. Yeah 4-0. Uzokwenza impela lokho? Yo, ngijwayele ukuyenza musi. Ujwayele ukwenza kangaphi? Wena mawubhekile abomkhaya baginene ukudla iPirates kuliga sekele Nedbank le Nedbank yeke eligini baginene ukudla iPirates. Singasakunaki lokho ukuthi bagcinene ukudla. Yeah. Sikhulumela into yakusasa. Yakusasa bazoyenzani? Badume ngani? Yazi badume ngani? Ngokuthi kusasa bazoshaya iBhakaniya ngamagoli amabili eqandela. Ukulishaya iBhakaniya ungalishaya njengoba sisho sikhuluma. Ngisho siyakhuluma. Bazolishaya iBhakaniya. When it come to match ayikho bazoyibona kusasa ayikho bayibonayo kusasa kukusasa. Phela asikhulumeli into ukuthi uyodlala next year idlala kusasa nge26. Yebo. Ngiyakuzwa Mabasa. Yazi ukuthi njengoba nje vele nayinika le game nayitshela ukuthi nani seniwinile. Yiyo lento ezoyenza ukuthi ikhosi ngigibele phezulu kwakho nizenzele. And futhi into enizoyenza ikhosi uyazi ngibona idumbu lapha eFNB kusasa. Idumbu? Yebo. Zoba iphuma play idumbu. Vele zamakhosi ziyophuma. Chaza ukuthi nina niyofa ngoba senitshela ukuthi niyowina. Kusasa nje yenzeka kusasa. Hayi ngeke uzuyikholele Mabasa.
Hey webhuti wabona le yami Pirates le labafana baka James Sofa sonke empanza wabona mangaba sebayifuna into bathi bayayifuna ngeke uzubavimbe kodwa yabazi ngeke uzubavimbe awani ukuthi uzovimba abantu mase bayifuna into angisho ngithatha advantage ngoba nisibona isidraw amagame amabili njengoba ibuya nje nathi ayisekuphelile ngathi wabona into njengoba bayifuna uzobucala nca ukubona iPirates ihosta igame emnandi edaba ubuke kusasa angisho nina nokuthi nikhiphe lama flag yena amakhulu nisithusele ngawo ukuthi nisisit uzowabona ke kusasa wePirates okuqala nca kusasa lokho oyokubona kusasa FNB ngeke uphinde ukubone kwePirates ngoba sifuna ileague le league siyayithatha nithanda ningathandi nina nisazosilandela emuva nina ithi ke ngibekele baba Mabasa ngibekele kahle lingani wami into eyenzeka kusasa into ngeke ufe wayikhohlwa uzolihlonipha ikhosi uzokubaza abafana bakatshintsha goluvu ukuthi batsha ikhosi into yakho uzobazi ke kusasa uyabona nje ngizwile bethi amagoli ayashaya uSilva oshaya uDuba wena uDuba uzokushaya uDuba mara wabona iChiefs ne mina nengisazokutshela iChiefs ne mayisathembela uDuba isalahlekela uDuba naye ngathi usendleleni okuhamba yogunda itshani njengalo bathi uGeorge Mthoko ngiyakutshela naso ungathembeli uDuba akuna player lapha ungangitshela wabona lo bathi uDeprez ya lo ungangitshela ngoDuba ungangitsheli ngoDuba uDuba ke wa Sandawane uDuba ke wayikorela ilukuzana uke wakora okudaba uDuba uyaqala kusasa uyoqopha umlando kusasa oqopha umlando ngeke ukubone hayi ithi ngitshele ke mlingani wami asiyivala uyabona sesikhuluma kwebhola impela kusasa ungayinikeza ithemba ayikho nje into ozoyibona uma usindile uphuma ngedraw uma nje usindile so uthola idraw kodwa kwakusasa igame ngelamakhosi okay before sivala mina engizokutshela khona ne wena angisho bathumele wena uzobamela bayangisaba mina engizokutshela khona nako into ekumele ubatshela basuke badlile abadle kusasa eli ngoba market batavula ngo10 abasuke badlile ngoba iplate lase stadium bolibona lidura mase bazwinduko ngoba ngeke sibayeke gede ngabomkhaya kusasa ubukhaya beyaphela kusasa ake ngitshele into eyodwa yokugcina Mabasa uyabona njengoba ukhuluma kanje ngokufuna kusasa stadium mayiseshayile ngithi bengitheni kuwe siwufezile umsebenzi iChiefs vele okufanele ikwenze hayi so ke sibone guys siyanicela bafowethu nina engenawo amathikiti ningalingi nilibhaqe kusasa stadium asifuna umsindo kusasa sifuna ukubuka igame emnandi emnandi edlula wonke lamadabe kade siwabuka kusasa kuba kunedabe emnandi bafowethu sicela ongenali ithikiti angalingi alibhaqe stadium ngoba asimfuni phakathi asifuni ukuthi kuliyo kule game ya last ne abantu abaningi abangenanga stadium ene yibo laba bebanamathikiti ngoba bekunamathikiti efake kuloko siyabonga ngoba bayenza amathikiti right ongenali ithikiti bafowethu akayoyibuka endlini ibhola ngoba naku CBC1 nginasho ukuthi bayobe bayiveze leyo game up the bucks. Just to elaborate on what Mr. Mabasa has said, all those who don't have tickets, don't even bother yourself coming next to the stadium because we don't want to cause a lot of friction and unnecessary pressure to our security. Please come early to the stadium. As well, we are all soccer fanatics. We need to be there on time and also respect our players and respect whoever is going to the stadium. Don't force yourself because you know what happened in Ellis Park years back. We don't want to see it happening tomorrow. We love you, all our fans. Please come on time. Let's enjoy football. Kaizer Chiefs, do it for Sundowns. Kodwa noma ungakhuluma kahle usupport iChiefs le ungayifuni engizokutshela khona ileague angeke nize niyithathe kule season le nini cup enizoyithola niyothola le cup yabomkhaya le yamaplanga up the bucks